Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu babuyile ku-Showmax season 7 usukhona. Izingane zesithembu ngibone production team yakuthanda nesithembu nezingane zesithembu bathi babuya 27 November ku-Showmax. So makenzakalile ishow yakuphutha kuMzansi Magic, uyakwazi ukuthi uyibambe ngala ku-Showmax. Ongabukanga season 2 izingane zesithembu uzowuthola mhla ka-27 ukuthi kuzobe sekuyisiphithiphithi-ke ngoDisemba, kodwa akunankinga-ke ngoba sisazoxoxa. Izingane zesithembu bona bazofika mhla 27 November ku-Showmax. Season 7 wakuthanda nesithembu usukhona. Kunenye-ke into engathi shu kodwa ngiyayikhuluma-ke because ngiyitholile. Nange udade ethi okunye asiyekeni amanga, shuthi ukhuluma nami. Lawo manga lawo ukuthi uBaby Nzulu lo kaVuyokazi ufana noMayeni. Amanga-ke kuyena, ukuzwa kwamanga ngoba akakuboni, angithi. Mina ngoba ngiyakubona-ke, angikuboni kuyi-issue, angiboni futhi kuyinkinga, angiboni kuyi-big problem because ekugcineni noma ngabe kuthiwa ukuboni wena, ekugcineni uMayeni ugogo wayingane. Angisukelanga nje omunye umama ngathi, ingane yazi yafana nobani, ngisho nje into esafana nenganekwane. Kodwa-ke ngoba-ke ngithe ukukhula kancane, uma ngibuka la eSiphongo, yabo uma ubuka eSiphongo uze emehlweni, ake sithi-ke nje uBaby Nzulu ufana nosisi wakhe okumhlophekazi. Umhlophekazi engakahlanganisi mhlawumbe unyaka sibona isithombe sakhe ku-social media, savele sabona ingane efana noMayeni. Uma-ke uBaby Nzulu efana nomhlophekazi, umhlophekazi efana noMayeni, kusho ukuthi nje into eyodwa. Akunalutho-ke futhi njengoba ubona ngendlela obuka ngayo, ngoba nakho nje sengibone esinye isithombe sengane ngathi hawu, ingane avele afana noSpindi-ke manje. Kade ney'nwele bengimbona ugogo wakhe, umehluko ukuthi ugogo yena iy'ndlebe zakhe zithe ukululeka kancane. Konke lokho akuthi shu. Into ebibalulekile kuleya video ukuthi labantwana laba abazukulu, njengoba ubaba wabo ethole ithuba njengokuthi abe kwizingane zesithembu because le TV show iyabakhokhela laba ithuba. Kukhona omunye sesichaza naye into le ye-fame ukuthi bafuna ifame, ngathi mina abayi-chase ifame ibaficile. Nazi-ke ingane yabo abazukulu laba Mayeni, njengoba iy'ngane lezi zikuy'ngane zesithembu, bona bafika kanye ney'ngane zesithembu njengoba sesibazi sebene-following already. Ividiyo-ke leya iphathe ebibalulekile ile ndawo yokuthi abantwana abancane kanje sebeyakwazi ukuthi bebingelele amathuba. Uthola ingane naya kwiy'mpahla zaka-Ackermans, naya iy'mpahla zaka-Woolworths. Baningi futhi nabanye abazenzelayo iy'mpahla, abavulayo amabhizinisi, benza iy'tolo kuhlukahlukene. Okunye ukudla, lapho kusuthola ukuthi umama wengane useyakwazi ukwenza umsebenzi kanye nengane. Sike sakuzwa lokho, bakhona abakwenzayo odadesi. Sithi masibuka sibone ukuthi hawu kwano-hashtag bani lana, sibuke ukuthi naku uthege bani, uyabo into eyenzakalayo. Ileyo phathi-ke ebalulekile kwividiyo kunokuthi sibange ukuthi ufana noSibindi kakhulu, ufana noMayeni kakhulu. Ngikushilo lokho before, sengiyakuphinda. Lana-ke bengithi nje uma wengane engayifihli iy'ngane nakumathuba anje, engayifihla kubantu laba ababhulisha iy'ngane ukuthi avala ama-comment. Kodwa laphaya obani nje lezi iy'tolo zey'ngane nama-brands ey'ngane besebenze nabantwana bebabekela imali. Ileyo-ke phathi ejulile ebalulekile kuvidiyo. Okufana noMayeni ugogo wabo, bahle abantwana, uMayeni futhi muhle. Mase uthi hhayi ufana noVuyo, cha, ngiyamazi uVuyokazi ku-TV ku-season 1 naku-season 2. Sengike ngabona ubuso baVuyokazi ukuthi bume kanjani, obaMayeni bu-round, hhayi kakhulu. Mase ubheka amakhanda ey'ngane zikaVuyo zo-2, ubuso baMayeni, i-shape
amashiya namehlo. Ileyo nto engiyibukile ngithi-ke bafana nogogo wabo. Manje ukuthi kuzoba i-issue uze ufile sengathi ngiqamba amanga amakhulu for ini. Into ebalulekile ukuthi abantwana ababazamele abazali babo. Nalapho izingane zesithembu kangisho njalo kumantombazane ukuthi njengoba izingane zesithembu bona balethwa abazali babo kuleya show. Laba-ke asebefika bejoyina ishow ngenxa yempumelelo bengawashiya amanye amathuba ngaphandle ngoba vele sesiyabalandela ngoba siyasuka kuthando nesithembu. Mina ngeke ngathanda into elula sizoyenza nzima noma yimi ogugayo ngoba ngithi hayibo idrama engaka manje why niyeke amanga okunye ngicela siyeke amanga. Lawo manga lawo ukuthi uBhebe Nzulu ufana noMayeni into nje engafani-ke eyodwa iphathi-ke izindlebe ngoba izindlebe zaMayeni ngeke ngiyibone ukuthi zithe ezey'ngane-ke zincane. Kodwa uma ngibuka esinye isithombe saBhebe Nzulu la ibuka khona phezulu uyabona nje ukuthi usibindi lo omehluko ukuthi ingane imhlophe ngebala ugogo wengane emhlophe. Kufanele ngithi hayi ufana noma muhle uma wabantwana muhle kodwa uvuyo ufana noma wakhe. Iy'ngane zakhe zifana nogogo wazo. Ayikho-ke into embi ngalekho, akusona futhi isono. Akusho futhi ukuthi ngikhuluma kabi, akusho ukuthi futhi ngine-agenda ethile. Into ebengiyidlulisa nje ukuthi labantwana nje njengoba bekhula angithi umntwana kunama-stages ahlukahlukene kule minyaka yabo kukhona bangakwenza okuhambisana le minyaka yabo bekhula kanjalo ngoba ade ngisho nje izolo ngibona uBaby Caro Akamenzi. Kade-ke uBaby Caro samqala uBaby Caro lo ka-DJ Zindle simbona nogogo wakhe amavidiyo amaningi ku-social media. Useze wakhula nje ziningi izinto azenzayo. Nange umntana ubani konje usisi lo ubani sengimkhohliwe umntana kodwa lo ubani lengane eyithenda ku-Twitter guys abasebancane nje uNtando Duma umntwana wakhe ukhulela phambi kwethu wathola uthando wathola isupport. Ngingabala nje iy'ngane kulokhu kokuvota angikholwa kodwa ukuthi kusenzeka manje. Qala bese sithola ipost ku-Facebook kukhona udade othi ngicela nihambe niyovota lana. Ngikhumbula guys khona okunye kwakuyinto eyayixubile-ke iyodwa ingane emnyama bayifaka isithombe sayo ngasekugcineni yatrenda leyo post ku-Facebook kwathiwa nje asivotele le ngoba why kuqalwe ngalaba abamhlophe phezulu sengisho labaya abathanda ukuhlenta engahlekisi bazofihla le yethu ekugcineni kule post yabo. Ngithi bakufakwe iy'thombe ey'ningi sayivotela leyo ngane ngiyakhumbula siyivotela kwathiwa nje asibalayo zivele zivotele ngoba isithombe basifake ngasekugcineni. Bengisho lezi zinto ey'njalo-ke kuyaye kuvezwe mhlawumbe kuthiwa i-competition ethini nazi iy'thombe zey'ngane bekuvela kudala kodwa manje ngoba izinto sezi-online ngicabanga ukuthi sekusebenza o-hashtag bani Akamenzi Woolworths bani niyazi nje ama-brands ey'ngane nokudla kuningi ebengikusho nakhona phela ukubeka umbono ukuthi nazi izinto zabantwana ziningi kakhulu. Ngisho ama-products nje esikhumba asetshenziswa yiy'ngane akhona ahlukahlukene uyabona yonke leyo nto bayayenza lapha ku-Instagram bakhona nako-TikTok. Kuningi nje izinto ezenzakalayo futhi zenzeke ngendlela ongaboni ukuthi hawu i-promo le kube kuhle kube cute ney'ngane kwenziwa uma wey'ngane okuhlukahlukene. Lapho-ke seyiba khona leyo mali engenayo ukuba-ke nolwazi ngoba bakhona abangenankinga ukubachazela abanye ukubafundisa abakwenzayo already uyabona. Ileyo nto-ke leyo part ebalulekile ngaphandle kokuthi sibange ukuthi ingane ifana nobani kodwa-ke uma
uthi akafani nogogo wakhe, ayikho inkinga, kodwa hhayi ukuthi ngiqamba amanga. Sokuba yihaba manje. Hhayi guys, beningihlekisa kodwa ngedrama, hayibo. Niyaye ngusengikhathele kanjani, ninedrama engenasidingo ngesinye isikhathi. Hhayi, asikho nje isidingo, asikho. Lo okaTirelo mawubuka iy'thombe zikaMpumelelo emncane noma basikhombise esisodwa ngqo yonke into. Leso sithombe saMpumelelo ehleli kuyiphathi yakhe, ubekwa amakhekhe ngoba ubona phela ngezinto ey'setafuleni ukuthi kudala la yiphathi yakudala le, uMpumelelo lo ngqo. Nina-ke enilwayo nixabana ney'ngane ey'ncane, akusiyona-ke indawo yenu le. Ayenziwa nje la leyo nto kule channel. Ayikho into enizoyibanga ney'ngane, ayikho futhi into enizoyixabanisa, ayikho into enizobe niyiqhathanisa ney'ngane. Lowo mqondo nje ugcine lapho ovumeleke khona. Ungazi naleyo nto leyo, iyangibhora oku-serious. Into ebengiyisho abazukulu nabo abanikwa ama-ofisi abo ngoba khona amathuba. Leyo part ebibalulekile kwividiyo. Okunye-ke nokunye, hayi, angisazi. Ningixolele yazi ngikhuluma ngokukhathala wegazi umzimba wami ukhathele. Sengihleze ngiy'buza ukuthi kufanele ngidle kanjani. Umzimba wami nje ujikile ku-2024 wonke. Hayibo, nami ngize ngiy'tshela ukuthi ngiyayivumela lento, kodwa ngisho ngathi ngazama ukuba strong, umzimba wami nje ukhathele ku-2024, angazi ukuthi kwenzakaleni. Yiko nje ngingakhoni nokwenza izinto zihlangane, zibhalanse lapho kumavidiyo. Ngathi ngizokwenza njani? Ngizothatha imibuzo engiyitholayo ngiphendule yona ukuze ngiqhubeke nama-reviews. Kokunye-ke ngiyabonga i-support engiyithola kule channel, ni-support nabanye. Akufani-ke guys, ngelinye ilanga uthola ividiyo ejulile, ngelinye nje ngiy'hemela. Imibuzo leyo, uthando nesithembu, into eyenzekile yangimangaza ngoba kukuningi nje kungimangaza everyday. Kuyoba ngaleso sikhathi ukuthi ividiyo imayelana nani, i-channel yami injalo-ke. Ngiyabonga ithuba, bye.